Thi ngizokubheka. Bonke. Yazi wena umena uyona ngiyakutshela ngathi angifuni lo ngibiza ngoDube. Oh. Mina igama lami ngikubra Steve Vilakazi. Uthi uDube uthatha apha angazi ukuthi ukhuluma ngani. Ya indaba kwenze njani? Angithi sibongo sama. Yeka asikhuluma ufunani Bonke uyabona ngiphazamisa funda iphepha la. Uyazi lento okuphonsa umuntu makuthiwa umuntu uyaphonsa uyakhafulwa. Khafulo. Umuntu ekude uthi intombi isindiza kuwena enjengaleyo. Ngamamazi uzama ukungitshela ukuthi wena kunentombazana oyifunayo oyisabayo ehlala kude ofuna ukuyikhafula. Hayi kahle Steve hayi uthi ngiyayisaba ihlala kude kodwa ngiyayifuna hayi uthi ngiyayisaba. Cha yazi hey uyini ngathi usuwakha iwena wonke lezi zinto lezi. Hayi angazani nalezo kodwa uyazi lento kodwa wena umuntu ongenayo intombi oba ngazi kubone nantombi awazi lutho ngento ehlangana ngala. Webhongo ukhuluma ngami uBra Steve. Hey webhongo yabona mina mfana kithi. Yeah. Ukuthi wena ulala nezinkukhu ukuthi ushaya u7 usulele. Uyabona mina ngithi nje ngingena nje embhedeni bekhali windeli ngala. Go Bra Steve. Kala uyeza tseke Bra Steve.